Uyaqhubeka umbango ngesigodlo saseNyokeni ehlalankosi lapho kulindele ukuthi kusingathwe khona umkhosi womhlanga ngempela sonto okulindele ukuthi amatshitshi ahambise umhlanga esilweni uMisuZulu eqhakambisa ubumsulwa bawo. Kepha ke kusekhona umsindo ngesigodlo njengoba uhlangothi oluseka umntwana uSimakade lusabise ngokuthi kuzochitheka igazi uma isilo nabalandeli baso beqhubeka nokusingatha lomkhosi eNyokeni. Lokhu kwenzeka ngaphandle ukuthi isilo uMisuZulu sesakhonjwa njengeNgonyama yamaZulu. INdlunkulu isiphendulile ithi ikhathazekile ngalezi insongo, ithi bone kungcono ukuthi iqondise ngokuyikhona isho nokuthi zonke izigodlo ezesilo esibusayo nangokomthetho. It is a matter of legal fact that all royal palaces fall under the authority of His Majesty, the reigning king. His Majesty thus has every right to choose any of the palaces as his venue for a traditional ceremony, and then Nyokeni was established as the venue for traditional ceremonies, even under His Majesty's predecessors, the late King Buthelezi. On this basis, and in the interest of stability, I must caution Prince Buthelezi and Prince Magade against the claims they are making in the media that His Majesty in any way lacks the authority to hold the reed dance ceremony at Nyokeni Royal Palace this weekend. Estatimendeni sidle ngamafuphi, uhulumeni wakwaZulu Natal uthi uyibonile incwadi ebhekiswe kuhulumeni futhi sebephenduliwe abayibhalile abasohlangothini lomntwana uSimakade. Ezindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.